Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asibuke lo mdwebo wethu esinawo la. Sizobuka lo mdwebo wethu base siyazama ukuthola ini phakathi, sizama ukuthola i-area yakhona. Imininingwane esiphiwe ayiminingi kangako, siphiwe nje ukuthi nayi triangle yethu saphiwa no S. I-area siyazi ukuthi yilokhu okungaphakathi noma okungakhipha kwekwele okungaphakathi. Kanti perimeter yini? Okungaphandle. Asibona ukuthi uma siyihlukanisa phakathi triangle lethu kuphuma amabili, sibona ukuthi sisebenza kanjani uma sesifike kuleyo ndawo. Yini enye singayifaka la ekuyisize nje ukuthi sibe nemininingwane esisebenza ngayo. Sithi mhlambe ngapha u60 degrees nangapha u60 degrees. Yimuphi omunye imininingwane esingayifaka? Sithi u30 ngapha nangapha u30. Okusipha bani? Sipha u90 phakathi. Njenge right angle. Sino 90 degrees. Uma ke sisibuka le ndawo yethu ke noma sesibuka isibalo sethu, sizikhumbuza ukuthi konjwe besifunwani? Sifuna ukwazi ukuthi yini i-area okungaphakathi, isisindo saloku okungaphakathi kwesibalo sethu. Asibone ukuthi siqhubeka kanjani. Singazithola sesifakana. Sesithi le ndawo emfishane kakhulu kunako singathi enzansi singathi S/2. Uma sino S/2 singaqhubeka sithi sisiza ukuthi siphinde sibe nani? Sibe ne square root, siyafakela nje singaba ne square root sithi 35/2. Sama ukubona ukuthi uma ngase sithi siyafakela imidwebo noma izinto zibe ningi kungasisiza ngani lokho. Saba no 30, angithi siphiwa u30 phakathi, saphiwa u90, saphiwa u60 njengokwazi ukuthi ki right angle iphiwa u90. Ingakho sino u30 siphiwa 1 square root sika u60 ngasipha square root sika 30 sika 3 u90 ungasipha u2. Kakho sikuhlanganisa kanjani ke manje uma sesinento enjengalezi? Sihlanganisa kanjani? Noma zisizaphi? Uma sesinokunjena singathi area yethu half base times height. I-base okuphansi, lokho okuphansi singakubiza ngo-S. U-height wethu ubude square root sika 3 S/2. Uma sesikubala ke lokho asibona ukuthi singaphuma nento enjani. Manje sino S times square root sika 3S/2. Sesinoba manje square root sika 3S²/4. Ngabe siyakwazi ukuthi sikhiphe square root noma ngabe siyasekela nje la sithi sibamba ngalapho. Uyabona ukuthi kuthanda ukubalula kanjani ukuthi ubale i-area yani ye-equilateral triangle.